Womanik, ay moto sak. Womanik, ay moto sak. Come in. Pardon? I'm Daisa Mapana. Me, looking for a nanny. Me, his girlfriend. Are you a girl or a boy? I don't understand. Yes, madam. Me, her, bedas, babies. Let's see if she's here. Let's see, Anele's here. Anele? Yes, visitor. Let him in. Nabo. Thank you. Don't judge a book by its cover. Hayi muhle musemkhumule konke lo. Yabona amaplan. Anamnge amaplan akho. Sanibonani ntokazi. Hayi. Yebo sweetheart. Kunjani? Ngiyaphila nkosazana ngezwe. Siyafila. Hayi ungixolele nkosazana. Igama ngusipho. Ngomisa impela ngalokho ukuthi nje siyathandana nabangani bami. Angizwa? Sengisho nje phela ukuthi hayi sikhonzele impela. Hayi ngeke. So guys, I never know when I just stand outside. Mina ngisawonenzela into ephuzwayo. Okay. Alright, babe. Right. Get right nomsana sami. Tommy. Okay, chum. Alright, mnge. What's the plan? Who's this we guy? The guy is... Where's Mbilo? I think Mbilo is... Where you going? Guys, please, please, I'm on it. Just make it quick because time We is haven't ticking. got all day, man. Ngabo bhuti uthini? Cha labo nkosazana. Ngithi nginemizwa yakho ntokazi. Hayi yazi nina be-technology nibiyeni ngaqondakala usho ukuthi vele usovele athatha imizwa yami ngoba nakho mina sizo Mana ngivumele ngikhulume ntokazi. Yabona le imfihlo nje engafanele nokuthi azayazi kancane uanele. Kodwa nje uyabona wena ngakuthokozisa ngawe yonke indlela. Uma nje ungangivumela unginike ithuba. Phela wena uyintombi yamaphupho impela. Uyintombi yamaphupho. Uwe lo engangade ngibupha ngawe yonke leminyaka. Womanik, ay moto sak. Womanik, ay moto sak. Yabona nje futhi uma ungakungiphi ithuba kahle noma ungenankinga ngakuthatha siyobhuka simshiye lo anele ndini phela ngeinsimbi edle ezinye. Wesipho wena? Womanik, Wesipho? Yini shoy? ay moto sak. Womanik, ay moto sak. Womanik, ay moto sak.